athi hayi bengifuna ukukulekelela nje la engibona ngathi awufikeli khona. Hayi ngivume ngithi hayi baba nginankinga uma ubona njalo vele ayikho into e-wrong engake ngayibona before eyenza. So kulula ukuthi ngivume yonke into futhi ngiyamethemba njengomuntu esengimthatha njengobaba wami ekaze ngilibone ichashaza elibi kuyena. Usuneminyaka emingaki la kuleso sigaba leso la Sengino-21 lapho. Okay. Ngikuvume lokho ngithi ngiyabona ubaba usengithinta ey'ndaweni ey'ngafanele uyehla. Hayi ngiqale manje ngixwaye ngibuze baba kwenze njani ethi hhayi ungakhathazeki akuzukwenzakala lutho. Kuqhubeke kuleso sigaba kuhambe ugcina ubaba useyangidlwengula. Ish. Hayi linyukele izinga kubonakala ukuthi hayi kungaphezu kwamandla-ke manje. Ngigcine le ndaba ngixoxela uma. Ubaba ukudlwengula nje uyintombi uqalwa wuye ubaba. Yebo ngiqalwa uyena ubaba. Ngiyakubingelela mbukela ekhaya, igama lami ngu-Olwethu ngakacela isibonga. Sila ohlelweni lapho sithi khona kuwena bodla ebese uthola usizo. Mbukela ekhaya, mina ngiyaye ngithi singcono isilonda esingaphandle ngoba uyakwazi ukuhlangana nabantu bathi zama umuthi okuthi, zama ukuthi umuthi okuthi bese uyaphola. Kunzima kakhulu-ke mekuhleli ngaphakathi kukuningi. Namhlanje la e-studio sivakashelwe udadewethu la, ngizomnikeza ithuba usisi asithulele konke eze ngakho la. Sawubona sisinjani? Yebo njani sisi? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Yebo umama uba igama lakhe wakabani Sibongo. Bengisacela nje angichazele kabanzi ngemvelaphi yakhe nokukhula kwakhe ngaphambi kokuthi singene odabeni. Yebo, igama lami nguThanda ngwakwaNgobese endaweni yaseMpangeni. Igama lendawo isekuphumuleni, isigodi engiphuma kusona iseNcekwane. Phansi kweNkosi uMzimela. Okay. Yebo. Ngikhulela komalume uma wami akashadanga usizale sababa u4 esithola kubaba oyedwa. Imina omncane mina ngedwa futhi intombazane. Magcina ngci. Yes. Uma engithola angazi kwenzakalani phakathi kwakhe nobaba ngoba bahlukana ngisemncane kakhulu. Abazali bethu bakudala kabathanda ukukhuluma ey'nganeni ngey'ndaba zabo mayelana nezothando ukuthi kwenzakalani. Uyayazi nje ubone nawe ukuthi hhayi abasazwani abahlali futhi ndawonye nabazali bethu bobabili. So kwayisimo esikanjalo-ke sikhula nobhuti bami kungekho inkinga singaphili kahle futhi kungekubi kakhulu kodwa siyumndeni ophathi nendawo komalume. Okay. Masikhula kuhambe sengihlakaniphile mhlambe nginabo 18 years uma athole omunye ubaba. Hambe lo baba amlobole amshade. Oh okay. I-stepfather leso. Uma sithola i-stepfather uma adecide ukuthi eseyoshada uhamba nami kulomshado wakhe omusha. Uphi ubaba ngaleso sikhathi? Owami ubaba useganiwe naye, usenomakoti omunye naye. So sikhulele komalume thina kodwa asinayo inkinga yokuya ekhaya noma yinini samukelekile. Besiya noma yinini masithanda. Kodwa besigxile kakhulu komalume ngoba yila sikhulele khona. Kwahamba umalume wasala nabafowethu, umama wadecide ukuthi ahambe nami. Uhamba naye wedwa ngoba umagcina wakhe. Yes, futhi mina ngintombazane. Yeah. Uma esehambile uma nami sifike kungabikho isinguxwayayo ekhaya lika stepfather. Stepfather naye uney'ngane zakhe, siyakhula sonke sindawonye, akukho okuyinkinga. Nami ngizizwa ngisekhaya ngikhululekile. Akukho la engibona bengibandlulula khona, engikudingayo nami ngiyenzelwa khona ngiyakuthola. Kwahamba kwasho ukuthi sebekhulile abantwana baka stepfather. Yeah. Bahamba baya ey'koleni, abanye baphuma imizi yabo, ngagcina mina ngisele la ekhaya. Osekuwena kuphela ingane esegcekeni. Yes, sekuyimina ingane ela ekhaya egcekeni. Uma sengikhulile sengisele ngedwa la egcekeni, kuhambe u-stepfather uma kuwukuthi mhlambe akekho umama usematoheni wayebamba amatoho. Ubaba yena akasebenzi, uyasebenza. Ubaba esebenza kodwa engena ama-shift. Oh, stepfather, okay. Yes, stepfather. Isikhathi esiningi usichitha nobaba ukudlula umama. Yes. Ngoba umama ungena ekuseni ebuye ntambama.
So kuye ngokuthi ubaba ungena kanjani ngaleso sikhathi. So kwahamba kwaba noshintsho engiqala ukunothisa la ekhaya phakathi kwami nobaba uma engekho. Ubaba engibuza ukuthi ngi-right yini, angincome ngimuhle. Esho konke nje mengigeza ikhona insipho lapho, ithawula u-right, yini eshodayo ngingakulethela ukuthi okugcoba usenakho. Kwawubaba nje onakekela ngale ndlela le esiyedlulele. Othi uma uyinothisa ubone ukuthi hhayi asengingaphezulu, akuselona uthando luphathi kwandodakazi nobaba. Yes. So kwahamba-ke i-stepfather uma sengiphumile e-bathroom singilandele, ebuza ukuthi ngingakugcoba yini emhlane ngoba awukwazi ukufikela khona. Ngimbheke ngithi baba ukhuluma ngani ngoba umhlane awugcotshwa. Athi hhayi bengifuna ukukulekelela nje la engibona ngathi awufikeli khona. Hhayi ngivume ngithi hhayi baba nginankinga uma ubona njalo, vele ayikho into e-wrong engake ngayibona before eyenza. So kulula ukuthi ngivume yonke into futhi ngiyamethemba njengomuntu esengimthatha njengobaba wami, ekaze ngilibone ichashazi elibi kuyena. Usuneminyaka emingaki la kuleso sigaba leso la Sengino-21 lapho. Okay. Ngikuvume lokho, ngithi ngiyabona ubaba usengithinta ey'ndaweni ey'ngafanele uyehla. Hhayi ngiqale manje ngixwaye ngibuze baba kwenze njani, ethi hhayi ungakhathazeki akuzukwenzakala lutho. Kuqhubeke kuleso sigaba kuhambe ugcina ubaba useyangidlwengula. Hhayi linyukele izinga kubonakala ukuthi hhayi kungaphezu kwamandla-ke manje. Ngigcine le ndaba ngixoxela uma. Ubaba ukudlwengula nje uyintombi uqalwa wuye ubaba? Yebo ngiqalwa uyena ubaba. Vele la ekhaya kade ngiphila ngokuthi ngihlale ngisekhaya, ingane eqoqekile, ehlale ivalelekile, engahambi noma yikuphi la ithanda khona. Engayi ngisho omakhelwane, ingane ekhuliswa ngendlela eqondile ukuthi yonke into oyidingayo uzoyithola khona la ekhaya. So uma ngivele kanjani nomama ehamba ethembile ukuthi vele ungishiya nobaba ofana nokuthi ubaba ongizalayo. Ayikho into ayisolayo futhi nakuyena ukuthi angase angijikele ayenze kumina eyabheda. So kwagcina kuyinto ekanjalo-ke, ubaba wahamba wangishintshela, kwawukuthi ufuna ulala nami ngenkani. Hhayi ngihambe le nto ngihluleke uyibekezelele. Ngibona ukuthi akusahlalekile kahle, angisazizwa ngisekhaya ngikhululekile. Sengibona ukuthi ngihleli nesilwane manje la endlini esilinde ukuthi uma aphume mase singenza noma yini esifisa ukuyenza, ngoba sithemba ukuthi mina anginali imuva ngumuntu wakomalume, futhi yonke into engicela kuyena ngiyayithola la noma ngasiphi isikhathi. Siphila kahle futhi la ekhaya unayo khona yonke into, asisoli lutho. Ngihambe lolu daba ngiludlulisele kuma ukuthi ma kunesimo esikanjena. Hhayi uma kube ngathi ngiqamba amanga ngifuna ukuzama ukulimaza umshado wakhe, ukuqeda ngendlela engekho right. Ngigcine ngithi kuma ngisacela ngelinye ilanga uthi uyaya emsebenzini kodwa ungayile udakhe khona la endlini ukuze ubone ukuthi lento engiyishoyo iyiyona ngempela yini. Hhayi nangampela sihlele noma ngelanga siqondaniswe ne-shift kababa ukuthi ubaba uzophuma ekuseni. Nangampela nami ngenze engikwenzayo, ngikline la endlini njengemihla, kuthi mase kusemini sekuzoqala imini ngibeka amanzi ngilungiselela ukuthi sengizogeza. Mase ngizogeza, hhayi umama uthule njalo ekamereni eli-spare room uyivalele khona. Ulindele u-action ongaswenze ngoba sasethile ukuthi uma kuwukuthi khona azama ukuqala ngizomemeza. Nangampela kube kanjalo ngigeza, sengithi ngiyoqala ukugeza abuze ubaba ukuthi usuyageza yini? Ngithi yebo sengiyageza, sengiqedile konke engikwenzayo. Ethi okay ndodakazi akunankinga. Ngithi ngisathi ngiyageza avele aqhamuka ubaba engagqokile engene la e-bathroom la engigezela khona. Nami angivalanga ngabomi ngoba vele sengicuphela umgogo ukuthi noma ngabe yini afuna ukuyenza angene kalula ngoba vele into ajwayele ukuyenza. Hhayi nange ukuthi kubona umama. Yes, ngenhloso ukuthi futhi khona uma la endlini. Hhayi nangampela ubaba kanti vele akalele ucuphe leso sikhathi sokuthi vele mase ngigeza kube ukuthi uzoqhamuka.
maseqala lezi zitayela zayo. Nangampela wangena wathi uthi uyaqala uyangithinta ngamemeza kakhulu, waphuma uma wahayiza kakhulu, wathuka ubaba woma ukuthi hayi bo, kanti khona umuntu wesithathu la endlini bengalindeleke lokhu ukuthi futhi ongaphezu kwamandla futhi uma, hhayi ukuthi umuntu nje. Hhayi waphruveleka uma iphonte ngalelwa ngokuthi ngampela ubaba ulolu hlobo lomuntu lento ubeyenza ngampela. Wasuyasuka-ke umsindo-ke ngalelo langa la endlini. Kwenzakalani, baxabana bodwa ngale ndaba? Baxabana ngale ndlela yokuthi omunye ubaba wabeka uma isandla. Yes, ezama ukumvala umlomo ngalesi senzo esenzekile, washo nokusho ukuthi nami akasangidingi la ekhaya ngoba ngizochitha umuzi wakhe. So yonke lento engiyenzile bengenasidingo ngoba kusho ukuthi mina ngoba kade aqala ukuyenza bengithanda kade ngangithuleleni sonke lesikhathi ngingasho. Kanti kade mina ngasho ukuthi uma ubengangithembi. Yes. Kwaba isimo esikanjalo-ke. Kwahamba-ke kwagcina la decide sinoma ukuthi mina ngiyaphuma la ekhaya ngoba vele i-stepfather sami lesi. Komalume anginayo inkinga ngisengabuyela, nakwababa anginayo inkinga ngingabuyela. Kwahamba ngagcina ngihamba ngayotshela ubaba ukuthi ngibe nesimo esikanje esingehlakalele lapha kwa-stepfather sami. Ubaba avele engafuni ukuyilalela leyo, avele asukumele phezulu abe yimpi aqonde khona ngqo. Afika adubule i-stepfather sami. Sathulela khona lapho. Uma sithule lapho kwacaca ukuthi uyaboshwa ngalesi senzo sakhe. Noma naye ngala esathi uyakhala ukhalela ukuthi sekubulewe umyeni wakhe ngala, nomama amaphoyisa bemthatha ukuthi kade ayazi indaba kodwa wathula nendaba ekanjena, okuchaza ukuthi ubedayisa ingane kumyeni wakhe ngoba nakhu evikela ukuthi umendo wakhe ungahliphizeki. Seboshela ukuthi akambophisanga ubaba. Yes, kodwa yebo iqiniso kade alazi. Yes. Kwenzakalani-ke, usala nobani? Usala ubuyela komalume emveni ukuthi uma uboshiwe, ubaba okuzalayo uboshiwe manje, stepfather sishonile. Umuzi usala nobani wena ubuyela komalume noma wenza njani? Yebo, kwangiphoqa ukuthi ngibuyela komalume kubafethu bavele la engazi khona kangcono engikhulele khona. La emzini we-stepfather babuya amadodana namadodakazi akhe ngoba yibona baqhumeka nekhaya lakubo. Uke wazama ukuxhumana noma ukuthi mhlampe umvashele ejele ukuyozwa nje ukuthi isimo sakho somqondo escape isola kangakanani? Ubuke walizama lelo xathulelo kanjani uma into uke wayicabanga phambilini? Bengakakwenzi kodwa kusemcabangeni yami ngoba ngiyacabanga njengoba ekuleya ndawo nomqondo wakhe usushintshile, usecabanga ngenye indlela, akusafani nakulesa sikhathi umyeni wakhe esekhona esamvikela nomshado wakhe ukuthi ungabi yihlazo. Hayi no, akunankinga. Sibonga nje ukuthi ukwazile ukuthatha igxathu lokuqala lokuthi usithole la ka-Black Life TV, ukhulume nathi, usinabele. Ngoba igxathu lokuqala eliya ekupholeni ukuthi kube khona umuntu oqala okwaziyo ukukhuluma naye, umvezele konke okwenzeka olokwahlala enhlizweni yakho, ngoba kuyona le indaba ongayixoxela noma nobani nje ohlangana naye emgaqweni. Esikuthembisa kona ukuthi kuzoba ngcono ukuthi uye kodokotela la uzofika ukwazi ukuthi ukhulume khona nakhona-ke bona mese bekunikeza izeluleko ezonakekela nokulala kahle kwakhe ebusuku, ungazitholi uqwasha uma ukhumbula emumva la usuka khona. Yebo, ngoba lento yahamba yaba nomthelela ebudlelwaneni ebengihlangana nabo. Ngoba bengivele yonke lento ngoba akaze ngelapheke kuyona iseyisilonda kumina, bihambe ivuke mase ngivusela kumuntu orongo ebengaze ngixoxe nakuyena ukuthi ngake ngavelelwa into ekanjena, kodwa ngivele ngiphenduke isilwane kuyena ngaleso sikhathi. Ngibone sengathi wonke umuntu usefana na umuntu wesilisa, wonke usefana ne-stepfather sami salento esayenza. So mengithinta ngibona ngathi uyena uqobo i-stepfather sami ngoba akaze ngelapheke ngami, akaze ngibhodle ngale ndaba kuze kube manje. So leyo nto iyabilimaza ubudlelwane bami noma kuthiwa umuntu oyimisele kangakanani ngami, kodwa mina uthola ukuthi angikho lapho, ngisabona lesa silwane su-stepfather. Inkinga iqala mese kuthinta nje bese bona ngokuthi umjike kuvuke lokhuyana okudala. Yebo. Bakithi sicela nje ukukuveza lokhu ukuthi dadewethu phephisa, bakithi phephisa kakhulu. Siyethemba ukuthi lesi siqalo susiqalile isiqalo esisha
esihle futhi esiya ekupholeni kwakho, ngoba okubalulekile nje kunakho konke ukuthi uma usubhodlile ebese uyaphola ngaphakathi, uthole izindlela zokulapheka. Yebo. Ngaphambi kokuthi mhlampe usungaya kumqalazi umama u-check-e naye ukuthi mhlasimpe ngokomqondo usekephi nendawo, emva kokuthi kodwa-ke uhambe i-counselling yakho yonke into. Mbukele ekhaya, usulizwile lonke udaba, usisi usesibekelile wasichazela nangendlela akhule ngayo, bonke ubunzima abhekane nabo usebushilo. Njenge-Black Lives TV sesiwenzile umsebenzi wethu ukuthi simnikeze i-platform yokuthi akhulume, akuveze konke lokhu. Sithemba ukuthi nawe mbukele ekhaya khona okufundile lapha ekhaya ukuthi kuyenzeka into eyinxeba kuwena igcina ilimaza nobudlelwane bakho ngokuhamba kwesikhathi, uthi ungena othandweni uthi uloku ushintshe njalo ngenxa yokuthi kuvele kuvuke lesa silwane ekhanda. Usisi siyathembisa ukuthi sizomlandelela ukuthi usaqhubeka uhamba kahle i-counselling yakhe kuze kube nayo zizwe right. Mbukele Black Lives TV, sicela ukuthi ulilandele njalo luhlelo lapho sithi khona bhodla bese uthola usizo. Ungayithumela i-email nanoma inini ye-Black Lives TV, ucommente mhlambe futhi imibono yakho ungayishiya kuma-comments. Ingamlekelela kakhulu udadewethu ukuthi kulolu hamba sebuqalile lokuthi aphole. Sicela ucommente, ulike, usubscribe. Ngicela siphinde sihlangane ngokuzayo lapho khona sithi khona bhodla uthola usizo. Ngiyabonga kakhulu mbukele ekhaya. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena, sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.